A very warm welcome to Ulazine Zindaba. Please don't forget to comment and like, and if it's your first time tuning in, kindly do subscribe. Thank you. So, the city of Ekurhuleni has decided to suspend Ubrigadier Julius Mkhwanazi. This follows after he was implicated lapha eMadlanga Commission. Phela it is alleged ukuthi nguye lebekathatha ama-blue lights awapha uKate Matlala ukuthi awafake kwemoto yakhe. There was a clip la khona wa-interviewer by the media kuma-news to be specific. La waphika khona wala ngesiso wathi yena akakaze aphe Kate Matlala any blue lights and akakwati loko bayamsukela. So now kuvela ukuthi not only is he involved in such lehlangana Kate Matlala, kodwa he is also involved in other criminal syndicate activities. La khona futhi kuthiwa bekantshontshene ama-cable endaweni thizeni, and there's actual footage of that. So nje uJulius Mkhwanazi yena nje nasibiya same WhatsApp group. Julius Mkhwanazi okuvelayo kuhle okuvele izolo kuMadlanga Commission nokuvele namhlanje ukuthi uJulius Mkhwanazi wazibeka yena ukuthi abo chief of police lapha ekuruleni kumasipala lo wasegoli ekuruleni, wazibeka yena esikhundleni akazange azabekwe ngokusemthethweni. Yilezo ke ivelayo namhlanje thema kuvela lokho ke namhlanje waseke angithi besuspendiwe angithi so ke akasasuspendiwe ke manje ke usemisiwe ngokusemthethweni sokungaphezulu manje kwesuspension. Umisiwe manje emsebenzini ke manje kushuthi ke he is fired ngokwezindaba zanamhlanje after kutholakala ukuthi vese esikhundleni abe actor kusona wayekade ezibekile yena. Okunye futhi okuvelile izolo hey wazi wayisigebengu umsolwa abalo akona umsolwa umhunqonqo lo wesigebengu. Okunye okuvela izolo ukuthi ngoba umuntu obefika izolo umuntu owaye umphathi khona oseretire lo wababa loyo omkhulwanyana womlungu uveze ukuthi phela lo Julius Mkhwanazi indlela abehlupha ngayo okokuqala wathi emayezwa ukuthi kunezimoto ezifakwe ama-blue light wambuza ukuthi hayibo lezi imoto ekuthiwa sifaka ama-blue light sifakwe kanjani. Wathi yena hayi kune memorial of kunani kune agreement, kune memorial of understanding, i-agreement ekhona ngalawo ma-blue light. Wabuza futhi umphathi wakhe ukuthi kanjani ithini lo agreement i-authorize ubani athini ama-minute akhona. Washona ehlathini uJulius njalo. Furthermore okuvelile futhi wazwa isigebengu nangumuntu kudlalwe i-video i-footage lapho khona owayentshontsha khona ikhopha ehamba namanye amaphoyisa eyontshontsha ikhopha emzini omlungu thizeni, kanti kunamakhamera lapho ayabaqopha athatha yonke information eyontshontsha ikhopha. Hey bafowethu, kanti sivelelwe yini? Uyawuzwa kuthiwa makuthiwa kunesisho esizulweni sokuthi esezulu esithi sizalelwe yinja endlini. Yabona la bafowethu, sizalelwe yinja endlini. Waze wayisigebengu uJulius Mkhwanazi. Mina angiboni lo muntu uthi wakamkhwanazi ngempela bafowethu. Mhlambe wakabulawayo. Ngoba I don't think uMkhwanazi wase South Africa. Mhlambe uMkhwanazi wase Zimbabwe kwabulawayo ngendlela ayisigebengu ngayo. Unamacala ajulile njengoba ngikutshela nje ukuthi uyibekile esikhundleni ayinikeze sona. Lo muntu futhi ubetshontsha ngisho amakhopha lo muntu ngaphandle ukuthi afake o-blue light ezimotweni zikaKate Matlala ngokungekho emthethweni. Ubeyinikeze amandla amakhulu ukuthi a-operate ngobugebengu. So ubugebengu bakhe bujulile uJulius Mkhwanazi. Hey bafowethu, angiyazi lento izothiwa neSouth Africa uma kusuke kunje. So ezinye ke izokuthi kunomama lo we-NPA
angazi uadvocate bani okhona njengamanje uyatestifya laphana kuHaddock. Umama lona njoba etestifya laphana kune information akusho kahle ukuthi ngeke aze ayikhiphe. Ngeke uma uthi awuzukulikhipha igama lomuntu kodwa uzolungisa lokho ngoba uGeneral Khumalo noGeneral Mkhwanazi bamtshela ukuthi kunomuntu osebenza neorganized crime kanje. Yena uthi ngeke aze alikhiphe igama ngoba kusa investigator and udaba wadlulisela kwiSADC isa investigator ngalo. And lo mama weSADC uadvocate Dizeni obekhona last week akayiphathanga leyo. Kodwa lo okhona osuka kwiNPA namhlanje uthi igama yena ngeke azalisho uzoligodla for her own integrity or her own responsibility. I don't know ukuthi kungani akhethe ukuthi ethu yethu sizofakaza kube kunobufakazi azokukhipha noma kube kunegama azoligodla, ngoba lama commission akhona manje akusiwona ama commission okugodla igama lomuntu, ama commission ukuthi uyikhiphe indaba injengoba injalo. Into engiyibonayo nje iNPA yethu eSouth Africa izigebengu kwasayona. iNPA eSouth Africa is very corrupt. Ngokunjalo naye ke le SADC yakhona izigebengu iwumgulukudu nayo. Kahle izosdefenda yona. Ayizili ukuzosiza thina ama South African ukuthi siphume ekutheni siphathwe imkhunqenqe yesigebengu, because bona they themselves hand over iSouth Africa ezigebengwini basebenza nazo izigebengu. South African people, stand up, wake up. Now enough is enough. We really need now to fight, because there is no one who will fight for ourselves. There is nobody. Sizihlalele sisodwa asina mongameli asinalutho, because umongameli wenu loyo kwasayena inkosi Malanga yomgulukudu eyafihla amadola ayangaboshwa ngani, ngoba umthetho wase South Africa usivumela ukuthi sigcine izizumbulu zemali engaka. I thank you.